Namhlanje kuziyabuya eMzansi sihlezi noBhekizwi Shangase wendida yebhayibheli awusukwane madoda. Awubona mdoda kanjani? Yebo ngiyabingelela siyaphila. Awubakile. Abantu bakhona la okhuluma bathi le ndoda le iqhamuka le mdlalo ekhuluma kanje amavesi abanye bajabula ukuthi uvundulula indaba enzima abebekade bedlisa ngazo beyibuza ngazo ngendaba endida yebhayibheli. Kunjalo imibuzo ngeke ingaqhamuki mangabe ukhuluma ngeBhayibheli ikakhulukazi incwadi engcwele le futhi sonke sikhule ngayo. Uma uzoveza izinto ezithanda ukuthi zixake kuyona futhi busufunda kuyona zibaningi inkulumo. Abanye bacabanga ukuthi mhlambe uyisikhonzi sikaSathane kumbe mhlambe kukhona inzondo nayo ngenkolo, kanti cha ukufunda nje iBhayibheli njengoba linjalo. Bangithinta njengobusho nje baningi bengithinta, abanye bekhalaza ukuthi hayi ngeke le ndlela engicubungula ngayo mhlawumbe ayinabo ubulungiswa kufanele ngabe ngiyakwenza. Kodwa inkinga enkulu esibhekana nayo ile yokuthi kulesikhathi samanje fanele sithi noma sibambe imfundiso kodwa futhi nathi sibuye sikwazi ukuyibhekela thina ukuthi lezi zinto esikhule ngazo zimi kanjani futhi zisisa khona. Number 12 Ayilahleki yini, siyibamba njengoba manje. Uma ngabe ukuthi into uyibambe wayifumbatha fanele wenze isiqiniseko sokuthi lento uyibambile iyona yona. Uma futhi ubona ukuthi khona la igeja khona, ubone ukuthi iyageja kanjani, kwenzakalani, ngoba noma ngabe into ingayinhle kangakanani kodwa ivamile ukuthi ibe nalo ichaphazelo elilodwa. Lawo machaphazelo siye siwabheke, mhlambe sibuka sisho ukuthi incwadi engcwele mhlambe inamanga noma inobubi noma siyaphikisana nayo, kodwa fanele sikuveze ukuthi yize siphila lempilo esiyiphilayo kodwa kukhona okunye okungale kuyo incwadi. Madoda ayinahle lawo mazwi lawo. Siyaphela thina sikubona wakhulu. Sesilapha siyazi yabona ukuthi ubheke indida yebhayibheli namhlanje. Ubheke iBhayibheli uqobo. Ngithanda ngikuphathe kokubili-ke namhlanje. Izizathu esenze lokho, bakhona abanye bebengithinta bekhalaza, abanye ngihlangana nabo kushiwo ukuthi hayi impela uyabeka ngendlela obeka ngayo, kodwa asikholwa ukuthi ushaya ngempela incwadi engcwele. iBhayibheli liyiBhayibheli siyalazi, kodwa mangabe usuvula laphana uvela ufike uvula incwadi yakho ubusuyifunda kube sengazi ukuthi iBhayibheli, lokho kuzothanda ukusidida futhi kuxova imiqondo yabantu, sigcine sesicabanga mhlawumbe ukuthi incwadi yakho uyidayisa, mhlawumbe uzama ukuthi uyenze iBhayibheli. Manje sengithi hayi akwengithinte lona ngqo. Hayi uhlukile uDubekhaseni. Namhlanje usiphathele ukuthi umthakathi sizowahle kakhulu. Yebo, namhlanje ngithi akwesibheke nje ukudalwa komhlaba nezizukulwane, mhlambe ukusuka nje ekuqaleni kokhokho bethu, ngoba inkolelo esinayo namhlanje ize noma silwazi mhlambe ulibe umuntu ngamunye uthola ukuthi uyakwazi ukulandelanisa okhokho bakhe kodwa akakwazi ukubaxhuma ngale ndlela ukuthi baze bafike kokhokho bokuqala. Kanti sonke sinayo inkolelo, noma ngithi nje iningi linayo inkolelo nomcabango ukuthi abantu bokuqala emhlabeni kwaba uAdam noEva, ibona abantu abadalwa uNkulunkulu, bonke abalandela lapho bazalwa kuze kufinyelele kuthina. Manje ngithi akwengibheke la incwadi engcwele, ikakhulukazi ngibheke nje yona ukuthi ibhalwe ubani. Lesi sahluko sikaGenesis esithola ukuthi incwadi yokuqala kaMose ifika idideke le ncwadi, ngoba uma ufunda la uGenesis kufike kuthiwa incwadi kaMose, udideke ekutheni kwaba incwadi yakhe ngoba ayibhala noma kwaba incwadi yakhe ngoba exoxa ngayo na. Izathu esenza ukuthi kube khona indida la isekutheni uMose uzalelwe ku-Exodus 2, kodwa uma ufunda incwadi kaGenesis uthola ukuthi incwadi kaMose. Hhayi-ke uma sidlula lapho sesibheka ukudalwa kwawo umhlaba, sithola kuGenesis 1:1 sithola ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Uthe esedalile izulu nomhlaba wayesethi kuGenesis 1:26 masenze abantu ngomfanekiso wethu. Nalapho asitholi ukuthi wayekhuluma nobani, kodwa-ke izazi zeBhayibheli nabacabanga kangcono abacubungulayo ngeBhayibheli baye bathi wayekhuluma ney'ngilosi, kodwa-ke lokho akubhaliwe eBhayibhelini. Ukucabanga nje nokubeka kwabantu ngokubheka ukuthi mhlawumbe isimo saleyo nkathi sasimi kanjani. Bese uma siqhubeka sigcine sithola laba bokuqala uAdam noEva bezala amadodana. Lawo madodana esithola ukuthi kwaba uKhayini noAbele. Uma sibheka nje ukuzalwa kwawo la madodana ngaphambi kokuba zazala,
sithola kuGenesis isahluko 3 la sithola khona uNkulunkulu exabana nabo labantu bokuqala ngesikhathi sebelingwe inyoka. Lapho sithola indida enkulu ekutheni inyoka le eyabalinga kungenzeka yini ukuthi yona yodwa yayikhuluma ngalezo zikhathi noma izilwane zonke zayikhuluma ngalezo zikhathi. Uma kuwukuthi izilwane zonke zayikhuluma ngaleso sikhathi kungani namhlanje singayitholi izilwane ezikhulumayo? Uma kuwukuthi ngaleso sikhathi inyoka kuphela eyakhuluma, yabuye yavalwa ubani umlomo ngoba asisitholi isijeziso kuyena incwadi kaGenesis 3 la sithi khona mhlawumbe isijeziso namhlanje sengiyakuvala umlomo, kodwa sithola isijeziso esisodwa esithi usuzohamba ngesisi udla uthuli lomhlaba. Bese kuba indida-ke lo ukuthi mhlawumbe kungenzeka yini ukuthi ekuqaleni inyoka ngesikhathi linga labantu yayihamba, akwesithi-ke mhlawumbe yayihamba yangabe isahamba namhlanje sinamabululu, siney'mamba, sinazo zonke iy'nhlobo iy'mfezi ngokuhlukahlukana kwazo nje iy'nyoka, khona iy'nhlwathi njalo njalo. Lezi-ke ezinye zona ziqhamuke kanjani futhi kwenzeka kanjani ukuthi uma kwajeziswa leya yokuqala sigcine sesithola seziningi kangaka iy'nyoka futhi zonke sey'hamba phansi, sey'hamba zingasenay'nyawo, sey'huluza ngesizwe. Siphinde sizobheka nayo-ke le ndaba yokuzalwa kwawo la madodana. Ekuzalweni kwawo nasekukhuleni siyathola futhi siyakwazi emabandleni la sike sihambe khona kuxoxwa ngazo kakhulu lezi ngane zokuqala ukuthi zabanga iminikelo kaNkulunkulu, kwase kuthi uKhayini wabulala umfowabo ngenxa yomoya. Sithola isimanga-ke la sithola khona ukuthi ekuxabaneni kwalezi ngane kusahluko 4. Ekuxabaneni kwazo lezi ngane kukhona le yokuqala eyathi mangabe idinwa ihamba yalifulathela, ngeke ngisho ukuthi ikhaya noma ngeke ngilibize ngekhaya nje, kodwa into ecishe ifane nekhaya insini yase-Eden laba behlala khona, babe umndeni laba behlala khona. Kusho ukuthi uzobheka ukuthi kwakukhona u-Adam, kukhona u-Eva, bese kuba lezi ngane zombili uKhayini no-Abel, sahluko 4 lo. Inkinga-ke la ifika iqale khona, iqala la esijezisweni. Ngesikhathi uNkulunkulu ejezisa uKhayini, khona la sithola khona ethi uKhayini, bheka uyangixosha namhlanje, usahluko balo usahluko 4 verse 14. Bheka uyangixosha namhlanje ebusweni bomhlaba, ngicashe ebusweni bakho, ngiyakuba ngumhambuma nozulane emhlabeni, ongifumanayo angibulala. Umbuzo-ke manje uthi laba bantu bokuqala nje ababezele lezi ngane ezimbili, nansi lenye isibulalene, uKhayini wabulala umfowabo, basala abantu babathathu. Ubani wengasafumane uKhayini emhlabeni wangasenamuntu owunabantu abathathu na? Impendulo yalokho asiyitholi, kodwa abaphendulayo baye bathi kungenzeka. Mawuke wathi kungenzeka kungekho eBhayibhelini, kusho ukuthi lapho usukhuluma ngamazwi akho, lokho-ke mina engingakholelwa kukona. Baye bathi kungenzeka ukuthi kwaba iy'ngane zokuqala lezi abaganana nazo, mhlawumbe amadodakazi. Manje lokho akukho eBhayibhelini ngoba thina sithola ukuthi uma sifunda kuGenesis 5 indodana eyalama u-Abel kwaba uSeti. Ngaleso sikhathi futhi uSeti ezalwa sithola ukuthi wayevele esehambile engasekho kubazali bakhe uKhayini. Okay, ukuze singayilandi-ke kakhulu siyithathe kude ngoba yinde yona le ndaba, kodwa solo siyincenga nje kancane. Sesithola lapha kusahluko 4 verse 15 uthi usahluko 4 verse 15, kepha uJehova wathi kuye, ngalokho obulala uKhayini uyakuphindiselwa kasikhombisa. uJehova wabeka uphawu kuKhayini, funa omfumanayo ambulala. Zibuzeke manje ukuthi uJehova ngesikhathi ebeka uphawu kuKhayini ukuze omfumanayo ambulala, uJehova wayengalazi mhlawumbe ikusasa likaKhayini ukuthi kuzokuba isimo esinjani ngesikhathi sesuka laphaya. Kungenzeka yini ukuthi mhlawumbe wayelindele ukuthi angasahlangana nomuntu uthize? Akuthina yini sonke emhlabeni esidalwe uNkulunkulu? Kungenzeka ukuthi khona ingxenye yomhlaba angayazi na? Akucaci lapho. Sesithola-ke manje uma siqhubeka naso lesahluko sehla naso, sithola nje siqhamuka kuvesi 17 la sekukhulunywa khona ngenzalo yakhe. Verse 17, uKhayini wamazi umkakhe, wakhulelwa, wazala u-Enoki, wakha umuzi, wawuqamba
igama lokuthi uEnoki ngegama lendodana yakhe. Uyayibona lento ukuthi iyahlupha, iyadida, idinga ukucutshungulwa kahle ukuthi uKhayini waqhamuka esemazi umkakhe babehlanganephi, bazanelaphi, bahlanganiswa ubani ngoba kwakuphila abantu abathathu kuphela emhlabeni. Manje izinto ezinjalo nje siye sicubungule kule ncwadi. Kuningi ebesingakhuluma ngakho kodwa nje sikha phezulu. Hayi udala umhlaba savele sesala siyiconfuse. Hayi basho njalo belungu. Hayi. Iyadida kakhulu, iyadida ngoba kwakhona uma uzofunda le yokuqala ke nje isahluko sokuqala la uNkulunkulu edala khona umhlaba. Uthola isimanga laphana awuthi nje mhlambe kuze ngingasho ukuthi iBhayibheli ngiyalikhulumela iyangidida mina. Iyangidida lento usahluko 1 uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Uverse 1 uverse 2 umhlaba wawuyihlane elingenalutho kwakungubumnyama phezulu kodwa kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. Amanzi ayedala ubani? Umoya kaNkulunkulu wawehla wenyuka phezulu kwamanzi. Umhlaba ngaleso sikhathi wawuyihlane, ihlane lalidala ubani? uNkulunkulu ngesikhathi kungakabi khona lutho emhlabeni. Ake sithi nje lelo hlane lalingakabi khona. Lawo manzi umoya wakhe uvunguza phezulu kwawo ayengakabi khona. Kwakukhona bani ngaleso sikhathi? Umoya kaNkulunkulu uqhamuka usuvunguza kulezi zinto zazidala ubani? Ngoba la sikhuluma ngobaba wethu sonke, uNkulunkulu ubaba wethu sonke. Uma ngabe sithi uNkulunkulu wadala ukuthi nokuthi kumele sikwazi ukuthi ngaleso sikhathi yena wayehlalaphi kungakaba khona. Ngoba ngisho noma ngathi uNkulunkulu wayehlala phezulu kwetshe, kumele ukuthi kusazi ukuthi lelo tshe lelo lidala ukukhomba ukuthi imvelo uma ngabe kunjalo indala ngoNkulunkulu. Uma ngabe ukuthi umoya wakhe wawehla wenyuka emoyeni kusho ukuthi umoya mudala ngoNkulunkulu. Amanzi ayehla enyuka phezulu kwawo kusho ukuthi madala kunawo. Uma ngabe ukuthi asitholi ukuthi ngaleso sikhathi umoya wakhe wehla wenyuka kulezo zinto wayehlalaphi yena. Hayi nawe mbuye lapha ekhaya uyiswele. Ngididekile ke mina manje ukuthi ngiyambala kahle kwenzakala kahle siwufi masila. Kunjalo kufanele kube khona ukudideka okukhulu ngoba size sigcine sixabana sodwa ngoba imibuzo efana nale uyothi mangabe uthi uyayibuza kuthiwa hayi ungayibuzi leyo mbuzo usungena usathana. Mina ngike ngithi ke umuntu okuphendula kanjalo ngoba kusuke sekufike la kugcina khona ulwazi kuyena. Ngoba naye indaba kaSathane wayona inkinga. Uma uyilandela kahle igcina ikushiya esiqhingini indaba kaSathane ngoba uzwa kuthiwa inyoka yangenwa uSathane. Kodwa futhi uSathane uzwe kuthiwa wayeyisidalwa sikaNkulunkulu. Okusho ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi edala ngoba uze uNkulunkulu ancome athi konke kuhle, athi mayesedalile athi konke kuhle. Ububi baqhamuka nobani? Ubani lo wabanamandla angaka okunyathela indalo kaNkulunkulu? Okusho ukuthi lo muntu ngenzeka kuthiwa enamandla ngaphezulu kaNkulunkulu. uSathane simthola esekungathi manje unamandla kakhulu kuNkulunkulu ngoba uyena osekwazi manje ukulinga, uyena osekwazi ukwenza izinto. uNkulunkulu wayengazi yini ukuthi ngesikhathi esidala uSathane kuzohamba kuhambe kube nezinkinga? Kungenzeka yini ukuthi uNkulunkulu wamdala azi uSathane? Uma kuwukuthi wamdala azi kusho ukuthi umhlaba unje kungenxa yakhe. Uma kuwukuthi wayengazi kukhomba ukuthi indalo yakhe akanalo ulwazi oluqondile ngekusasa lakhe. Hayi wembuye angithembi uyezwa. Lesikhuluma la uBhekizwi Shangase. Amaningi amavidiyo akhe kule channel le. Uphinde uqhubeke kwabheke. Mawuthi kanjalo ushathile izinamba ezosiphilezo ushayelele umshayeli ufune le yancwadi. Khala uthola ulwazi oluningi. Yebo kunjalo. Ngiyabonga ngiyethu. Hayi thokoza thina.